Hayi basijabulisile guys, basijabulisile and first ngithanda nokubonga i-protest because nayo isebenzile guys since kwaba ne-strike manje we are winning every games and mina bengikhona uMakgatho usebenzile Naturena bengikhona and ngayikhulumela le ndaba but today I am happy because yo guys I don't know I don't know ngithini we are happy as a Kaizer Chiefs guys i-Pirates nayo soyishaya payback time ngedabi ngeke i-Pirates soyishaya 6-0 manje soyishaya 6-0 payback time ukhona uDuba uzoshaya 2 goals uLebo uzoshaya 2 uMbilakazi uzoshaya 1 uDasilva 1 Nishaya iPirates namabhola angaka amnandi amakhosi ngiyifaka manje okay man of the match yakho ubani nguGatsheni uzingelwayo because ngumfowethu nami ngwakwaNdlovu okay siphe sihle Ndlovu I am happy injabulo ibhale ebusweni uGatsheni uboya benyathi just pains ku-Pirates ingenile la pain in Orlando